Kutholwe izibhamu ezabulala abantu abangu18 elusikisiki, Eastern Cape. Mbukela-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Sekutholwe izibhamu ezaqotha amalungu omndeni angu-18 elusikisiki esifundazweni sase-Eastern Cape. Kubikwa ukuthi lezi zibhamu zithole laba bebhace khona labafana, kanti-ke ababili abafana ababoshwe eFlagstaff khona la esifundazweni sase-Eastern Cape. Kubikwa ukuthi nabo bebelokhu besibhekisa ababulali kanti bona. Mbukelo uzokhumbula ukuthi abanye abathathu babanje bebhace esifundazweni saKwaZulu-Natal besemkhukhwini. Kanti wembukela uphenyo lwamaphoyisa liyaqhubeka okuthiwa ngathi abanye abasolwa. Kanti wembukela okhulumela amaphoyisa aseNingizimu Afrika uthe abalali baphansi phezulu ukuqinisekisa ukuthi lezi gilamkhuba zonke ziyabanjwa. Mbukele bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale nenkosi.